agadze ey'hlahleni azafane nazo iy'hlahla kanti aqashile. Angazi ukuthi why ngingangeneki kuyo. Ngoba ngifuna namhlanje ukujikela lento okuyithi sina sonke. Namhlanje bengifisa wena nawe nami. Amen. Sibuke. Kodwa sibuke ezweni kaNkulunkulu. Kulesi sifundisi namhlanje. Namhlanje ngifuna sikhulume ngama fruits of the spirit and the gift. Ngeyiphiwo, ngeyithelo ikamoya. Neyiphiwo zikamoya. Ngoba lezi zinto zowu2 ayifani. Kufanele uqale kusebenza leli office labantu abanikezwe iziphiwo. Yabo? Mase bewenzile ama duties ekufanele bawenze. Abantu ekwenziwe kulo ama duties bese ngeqala bonakala izithelo ngenxa ukuthi bakholiwe. Kunabantu ngasa sebeqhamuka sekuvela ama fruits kodwa sikaze sibabone bethu uJesu inkosi. Sebeyanqamashiya thobana endlini yabo but you have never seen them saying Jesus is Lord. Noma kuthiwa bizo ofakazi awukazi beze besuke bezofakazi. Bayathanda futhi ukuthi mabefike endaweni bathi mina ngisindisiwe kanti edinga ukuthi ishiwe. Ayidinga ukuthi si uzisho ukuthi ngisindisiwe. Kufanele nje uvele uhambe uphile abantu bathi no. Phela uPeter uma ngabe ufunda iBhayibheli uJesu esezokobethelwa lithi iBhayibheli uPeter indlela ayikhuluma ngayo nendlela ayihamba ngayo wayesefana naye wazi wathi udade wayengade mbona bathi umlilo wathi nawe kanti uhamba la wathi uPeter ngimazi wathi nawe kanti uhlena wathi khama engashongo lutho babuka iconduct yakhe babuka izenzo zakhe bathi no nalo behamba naye. Why singaqhamuka sifike lo level samakholwa la khona abantu bazothi usindisiwe lo. Engakhipanga phimbo, engashongo lutho, engahlabelelanga ubanikeza iclue, avela phile nje bathi lo. Ngoba inkinga bazalwane izwi kaNkulunkulu asilihloniphi. Izwi kaNkulunkulu sesithatha njengencwadi nje siyakhona siyopheja. Yabona umuntu oyongena kuFacebook afika page nje. Afika buka indaba zabantu kaFacebook but they never spend time in the word of God. Kanti manje sesibizele komunye umbuso. Sesikhishwe embusweni obumnyama safaka okhanya. Njoba sesihamba ngokhanya umbuso kunendlela zakhona kunama principles kunendlela yokwenza kunezinto ekufanele sizifunde kunendlela ekufanele sihambe ngayo ngoba sesila. Into yokuqala ekufanele yenzeke self must die. Umina qala fanele uthi umbhali you must crucify yourself because manje usumoya emzimbeni awusesi